Nina bedlula mithedla kwezindi hlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ziqalile namuhla izivivinyo zikamatikuletsheni eyothisha ikhathazekile ngogesi kanti usize emndenini yabashone engozini. Usekela ngqongqosho umnyango wezemfundo eyisisekelo Rijana Mahawule uthi bakholwa ukuthi benze konke okusemandleni ukulungisa kabusha izikole ezikhahlamezekile ngenxa yekhukhula ngakho akabangabazi ukuthi konke kuzohamba kahle ngezivivinyo zabafundi bakamatikuletsheni bakulonyaka. Umhawule usho kanjena kade behambela isikole Ogwini Comprehensive High School esemlaza eThekwini ukuyobheka ukuqala kwezivivinyo njengoba namuhla bekubhalwe iphepha lokuqala lolimi lesingisi. Nakuba unyaka u2022 uba unyaka ongabanga muhle ngenxa yesikhukhula ezahlasela ngo-April zalimaza imigwaqo, ingqalazinda yamanzi, ugesi, ezinye zezikole nazo zakhahlamezeka kusona lesi sifundazwe. Umnyango uthi ukholwa ukuthi kuzona zonke lezi zinkinga okwadlula kuzona ukwazile ukuyilungisa kusanesikhathi njengoba benza uhlelo lokuthi bafaka amaklasi ngomahamba nendlwane ukuze ukufunda kungaphazamiseki. Ngoba kwesinye isikhathi kwakungesona isikole esi-affected kwakuyindlela eya esikoleni noma ibhlorho eliya esikoleni. So konke lokho sekulungisiwe, ingane zonke zaKwaZulu Natal zikulungele ukubhala i-examination yakwa grade 12 ne-examination yakwa grade 1 kuyofikela ku grade 11 ngereport esithole. Kodwa nathi ke njengoba sihamba nesifundazwe sibheka sikubonile lokho ukuthi bakulungele ngempela. Phambilini kwaba khona isigameko la mangabe kuqala khona ukubhala kuba ukuthi iphepha liyaputshuka liputshukele kubafundi. Lo mnyango uthi ibheke zonke lezo zinto wayiqiniso zokuphepha mayelana nokuthi iphepha lihanjiswa kanjani waphinde wenza nezinhlelo zokuthi kulezo zinye zezindawo ikakhulukazi ezisemakhaya kuba ukuthi nakhona lifika ngesikhathi. Siyazi ukuthi indaba enkulu i-security yamaphepha ukuthi angabhutshuki. Lapho ke sifakile zonke inhlelo ezivikela amaphepha ukuthi angabhutshuki. Kodwa ke ngoba si-department yakwa education asinawo lawo mandla nezinsiza ezifanele ukuthi zenze lo msebenzi. Sisebenzisana ne-social ngijwayele i-social cluster, sisebenzisana ne-security cluster. Ingakho ke uyabona nezulu linjani ukuthi makungenzeka le yanto ukuthi amaphepha akasakwazi ukufika eindaweni amasoja siwalungisile nawo amile. That's why ngithi sisebenza nayo yonke le cluster ne-intelligence sisebenza nayo ukubheka ukuthi amaphepha awaphutshuki. Ungqongqoshe esifundazweni uthi kulonyaka bazibekela ukuthi bathole u80% mangabe sekuphuma imphumela yamatikuletsheni. Yafisa ukusho ukuthi umsebenzi ngufica uqhubeka futhi nje uqhubeka ngezinga elikahle ngaqhubeka khona ke sasebenza kakhulu sibile nawo ama classes kade ekhona ama winter classes kuthema ngabe kufika ama summer holidays la ka September saba nama classes nama camps abeshubile ngendlela eyisimanga. Baqhubeka futhi othisha ngama Saturdays baqhubeka ngama Sundays bangena abantwana ekseni ngabo 6:30 baphume late. Saqinisekisa futhi ukuthi la kuneyinkinga khona zama classes adinga ukuedwa sisheshisile ngendlela eyisimanga saeda la kumele seede khona. Sifunda emakhaya ngoba nathi kwakhona ingane esazingakwazi ukuthi zidlule zizela esikoleni sifunde through WhatsApp ama video calls sifonelana abanye abahlala la eduze bayebuye bakwazi uza la esikoleni ngoba thina ngena ngakhulu amanzi. Lento leyo ukuthi kuphela ugesi bese kumele sikwazi ukufunda online njengabafundi. Mina ngiphasisi ngoba abanye abafundi bakwazi ukufunda bebebona uthisha phambili ngoba bayakwazi ukuthi babuze kangcono and bathole impendulo ngaleso sikhathi. Kanti ikilasi labafundi bangonyaka odlule kulesi sifundazwe laba ngu76.8%. Kutebo Hospice kiseThekwini. Umengameli wenyunyana yothisha inathu Sibusiso Malinga uthi bakhathazekile ngenkinga ka-Eskom yokucisha ugesi njengoba ke sekubhalwe izivivinyo zikamatikuletsheni. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV, uMalinga uveza ukuthi basamile kwelokuthi kumele kube ne-engine kanye nemishini yokuphehla amandla kagesi phecelezi ama-generators ezikoleni ukugwema izingqinamba ezingaphazamisa ukubhala kwezivivinyo. Njengoba namuhla abafundi bakamatikuletsheni bebeqala ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka kubuye konke kuhambe kahle nakube ezinye izingxenye besihlaselwe izimvula. Inyunyana yothisha inathu ithi yathemba ukuthi konke kuzohamba kahle
kuze kube kuyaphothula ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka. Uma esesibheka ngqo ekubhalweni kahle iphepha lilandiwe ekseni azange sizwe kuba khona ingqinamba nakuba izulu belina ikakhulukazi ezingxenyeni ezinkulu njengakoThekwini nangapha koKhingcetshwayo kodwa nako sengathi akuzange kuphazamise ikakhulukazi. Sinaboke esiyeke sibathumele ukuthi basibhekele ukuze sibe nolwazi oluyi first hand information. Kusukela nje eThekwini Ogwini Comprehensive kuhambe kahle kakhulu neningi izikole ekhona ngala eKhingcetshwayo kuhambe kahle kakhulu. Lenyani iphinde yazwakalisa ukungajabuli kwayo ngenkampani ephakela ugesi kuleli Eskom njengoba kunokucinywa kwagesi izikhawu okuqhubekayo nokungagcina sekuphazamisa ukubhala kwezivivinyo Zikamatikuletsheni. Inathu ithi kumele kube nemshini ephehla amandla kagesi esikoleni phecelezi ama-generator ukuze kungaphazamiseki ukubhala kwezivivinyo. Kodwa ke uEskom sazi thina into eyodwa ngawo ukwazi uthembeke kubantu base-South Africa. Ngakho ke akufuneke sibhekele kuphela lezi izifundo ekuthiwa zibhalwa zidinga ugesi kuphela. Eklasini kukhona izingane ezinenkinga yamehlo. Othola ukuthi kufanele kukhanya ngisho ngabe kuthiwa akusona isifundo esidinga ukuthi sibhalwe ngogesi ngoba lezo izingane zizoba nako ukuthikamezeka. Ingakho ke National Teachers Union yahlaba ikhwele ukuthi umnyango une responsibility yokuthi indawo yokubhalela ibe sesimeni. Ingakho ke sakhala kakhulu ukuthi akube khona okungenani ama generator azoba i-backup system ngoba we cannot rely on Eskom. Kuzokhumuleka ukuthi njalo ngalesikhathi sokubhalela kwezivivinyo kuyaye kube nemibhikisho kanjalo nezivulo ezinamandla nokugcina sekuphazamisa ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ihleze emanzini imndeni yabantu abayisikhombisa abashoneke engozini yomgwaqo eyenzeke emgwaqeni into abamhlophe umusuka ke edolobheni lasemtshezi lubangise wembezi maphakathini kwaZulu Natal ngempela sonto. Le ngozi yenzeke ngomgqibelo ebusuku ibandakanya itekisi nemoto encane okubika ukuthi ke zishayisana emaqedeke zaqhamuka amalangabi bashonela khona endaweni esehlakalo laba abadlulile emhlabeni. Kudlule umfundi webanga le-11 engozini yemoto okushone kuyo abantu abayisikhombisa eyenzeke emaphakathi nesikhothi kanye newembezi ngomgqibelo ebusuku. Kanti ke namhlanje sihambele ikhaya lakhe athandiwe Madlala ezwelisha khona esikhothi ukuzwa nje ukuthi umndeni usithatha kanjani lesimo. Umama wakhe athandiwe uthi ke kunzima ukwamkela njengamanje. Umntana athandiwe bekumntana right bengathi udadewethu ngoba befikile behlezi ngihlala naye la emini bekhuluma zonke izinto ahlekisi nje nakomalume wakhe benginabantwana ababili selo yedwa athandiwe into akakade yisho ebethe malume ngifuna ninginike isikhiye sami se-21st ngizohlala ngize ngilinde u-21st ngifuna sami isikhiye ningenzela iphathe enkulu ngoba nobaba uthe khona akafuna ukungenzela kona uma ngiyiphathe kahle ngikubuhlungu asi. Kanti ngesikhathi eqhubeka echaza ugogo wakhe athandiwe okunguyena othe behlala naye isikhathi esiningi uthe wayephuma edolobheni ngesikhathi kwenzeka lengozi. Wangithinta kuma wakhe uthi ayiwe ma uathandiwe usebandakanyeke engozini yemoto. Ngiyambuza ukuthi kwenze njani wathi hayi bebe edrobheni. Kodwa ke mase sithola manje intambama ngathi bavelelwe ingozi ngapha endleleni mase bephuma edrobheni. Hayi ke anongitshela ke ukuthi khamba kanjani. Hayi kuze kube kuyasaka ngelanga la izolo. Ngingatholi report ukuthi njani. Kuze kufike ke undodakazi wami engimtholele emshadweni. Wathi uzongilanda la kade ngikhona emndenini. Mayefika ke ngimbuze ukuthi kunjani athi hayi ma akalimele kodwa sizokulanda. Usesibhedlela kodwa ulimele kona. Sizodlula ke siyombona esibhedlela. Hayi sisuke ke lapho sihambe ke siye ekhaya. Endleleni ngoba ngibona nami igazi lami langishiya. Endleleni angitshela athi hayi ma besenzela ukuthi usuke phakathi kwabantu. Uathandiwe asimtholi. Kanjani naye esibhedlela akekho. Ethi kwabalimele esibhedlela asimtholi.
kwenzeke kanjani athi ayiyasola ukuthi ma usale kulaba abasale emotweni abashele phakathi emotweni. Umtshali umchaze njengomntwana obenamaphupho amakhulu ngempilo yakhe ezothile. Umntwana nje uthanda ukuhleka isikhathi esiningi. Nje namancoko uyancokola noma enza into uyaphithizela nje ube umntwana ombona ukuthi yona impilo yakhe iyabhangazela. Isitubutuba nasikagogo Nkosi yami. Kodwa ke ngicela uNkulunkulu angisiza ngibophe. Noma enza into nje ubephithizela ngokusheshshayo. Na uthi athandiwa ungenzela into uzoyenza athi nakugogo masinyane. Ube umntwana nje othanda ukuhleka kakhulu. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ukhiphe istatement esiqinisekisa isibalo sabantu abadlule kule ngozi waphinda waxwayisa abashayeli ukuba bacophelele emgwaqeni balandele imithetho yemgwaqo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisezolisha eMtshezi. Intombazanyana eneminyaka eli-17 yobudala yasenzala abantu kwadi-5 ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho lakaMthaniya uSiphiwe Ntuli uthi usephila ngokwesaba ngemuva kokuthi wadlwengulwa waphinda wadutshulwa ngumlisa mumbo okubika ukuthi uhlala komunye umuzi owakhe khona kule ndawo. Nokuyisigameko esenzeke mhla zili-14 kuMfumfu. Lo mlisa osagcola amathafa ufuna ukuthula ngamaphoyisa njengoba ebhekene nohide lwamacala angahlanganisa ukudlwengula, ukuzama ukubulala kanye nokubulala namanye futhi. Sebehlala ngokwesabela impilo yabo kulandela ke isigameko sokuthi ke babe yizisulu zikaMagaju osahlupheka komphakathi kaMbonambi. Lo msolwa kwesekhulile nje impela ohloniphekile ufuna phansi phezulu ngamaphoyisa ngamacala amaningi asolelwa wona, amanye wawahlanganiswa ukudlwengula, ukubulala nokuzama ukubulala namanye. UBabaNtuli ke uthi ke kwayisikhathi zehora le-10 ebusuku lo msolwa efika emzini wakhe ethi ke uzobika ukuthi sekwenzeke isigameko esimbi kwaduna ke imoto omkhwenyana ndodakazi kwadutshulwa ke nomzukhulu wakhe uBabaNtuli emahlathini kwaDaladi ngasolwandle. Nokuyilapho ke lo msolwa wahamba nabo obatshengisa kule ndawo esehlathini kanti uzofika abajikele wadubula nendodana kaBabaNtuli wabeke esiyabaleka. Kanti ke bazothi uma sebebheka kahle bathole ke nentombazanyana yakwaNtuli kwenye indawo okuyiyona ke nayo yadlwengula yadutshula base ke beyiphuthumise emtholampilo. Masifika kuDaladi asikhombeke indlela ade akuseduzane nje akekho icinga kakhulu komgwaqo womntwana. Ma sisifika lapha fike ngimisa imoto ngendlela enye ethizeni lapha ehlathi sithi ayisekula sisingehla ke la. Mangimisa imoto bese uthi umfana wami angabe imoto ngayimisa ngiyishiduma noma ngayimisa kanje ngenza nje athi umfana hayi baba imoto imise kahle nje uyiphendula kahle imoto ucishe uyikhiye. Behle ke bona ngamajubane miphuthuma. Ngesikhathi mina ngiphendula imoto ngilindele ukuyibeka nokuthi ngikhiye kahle ngenze yonke into. Thema ngibeka nje unyawo phansi ngehla kwaqhuma isibhamu. Uma qhuma isibhamu ngiyamuzwa umfana uyamemeza ukuthi baba uyakudubula. Ngiye ngejubane nami ngigijime ngejubane ngisazi mangenze njani mangifika kuye lo sigebengu sebalekile lo besamba naye. uSiphiwe Ntuli intombazanana eneminyaka eli-17 ubudala eyenza ibanga le-10 grade 10 uchaza ngokwenzeka ngosuku lwesigameko futhi ke uthi lento yamehlela kusenzima ukuyilibala njengoba ke kuhlale kancane sibuye isithombe nosekuphazamisa nasesikoleni. Baba omdala nje wayedlala ingoma zaseNazaretha futhi emotweni angitshela nje ukuthi umuntu oright cause vele wayengathi nje ngikhona into futhi nami engitshela ukuthi uright ngayo ngoba angitshela ukuthi uhamba nomfazi wakhe nenganyakhe kanti abantu abanikazi bemoto ayesebabulele emotweni. Cha ngihlukumezeka kakhulu cause angazi even namanje futhi mangibona umuntu omkhulu vele ngisabe singasaba nje. Ngoba leto ngikhaya ngiyixoxe nje ekhaya ngithi mina yazi ade ngihlanganele nikhehla ngiyasaba even ngisho uthiwa ngihlangana nalo manje ngiyathuka ngiba nalokho futhi ngiba nalokho nje ngiyathuka banguthi nokuthi aboshwe futhi at least esha umphakathi ke hayi ukuthi eboshwe ngoba ukuboshwa vele thu usanda kuphuma ejele waphuma futhi uzophinda mayiboshwe uzophinda ephume futhi. Vele ngiyaphazamiseka esikoleni angikhoni ngisho nje ngoba bangihleli ngibhala kufika lokho mathiwa ngibona imoto mhlawumbe eblue kuyacabangeka khona lokho ukuthi nayi liyazi imoto kanje ngayi kwaye kwenzeka kanje kuba khona lokho. Amaphoyisa kasenxuso umphakathi kuba ke usebenzisane kanye nawo njengoba ke esagcwele amathafa lomsolwa nanoma ubanike ongaba nolwazi axhumane namaphoyisa.
Ake siye eyitolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ziqalile namuhla izivivinyo Zikamatikuletsheni eyothisha ikhathazekile ngogesi kanti usize emndenini yabashone engozini. Amalungu eqembu leDemocratic Alliance DA esifundazweni KwaZulu-Natal amashele ikhomishana ebhekela amalungelo abantu kuleli iSouth African Human Rights Commission eThekwini KwaZulu-Natal. Khuluma ke neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka lo mbhikisho obunokuthula umholo weDA kulesifundazwe uFrancois Rogers uthi bakhathazekile njengoba kungekho kusekwenziwe le khomishana ukuvikela ke isithunzi seyisulu zeyikhukhula njengoba kuze kube manje beyisahlezi ke indaweni ezingekho kesimeni futhi isaqhubeka nokuhlukumezeka ngenxa yalezi zimo. Adele imvula kanye namakhaza ashubisa umkantsha amalungu eqembu le-DA eThekwini abamba umbhikisho nokuthula obhekiswe kwikhomishana ebhekelela amalungelo abantu kuleli Human Rights Commission. uRogers uthi ke sesiside isikhathi bezama ukuxhumana nale khomishini ngenxa yezikhalazo abanazo ngokubona ke isimo seyisulu zeyikhukhula. Over 3,000 people still living in community halls in dire conditions, and also the sanitation crisis. It was raised at the ad hoc committee from the National Assembly, and the Human Rights Commission said they would investigate and they would come back. They have not responded to any of my communication, so today we're here to demand, what is it that they're actually doing? You know, have they been captured? Because when it rains in Cape Town, when 10 drops of rain falls, Chris Nissen is on the ground criticising the government of Cape Town. But here, 6 months later, the Human Rights Commission is missing in action. And that's what we want. We want answers, and we want answers for the people. You know, certain of the community that lost their homes have been moved to the Royal Hotel, have been moved to a Transnet camp. They've been shifted from pillar to post. This is not the way we should treat the citizens of our country. And as a Chapter 9 institution, the Human Rights Commission must stand up and play its role. Enye inhloso nqangi yalo mbhikisho bekungukuzwakalisa ukungenami ngesimo sezokuphepha kubantu bakuleli idolobha njengoba ke imiphakathi ibhekene nenkinga yezitamkoko eziqhumile kanti kuzokhumuleka ukuthi kuphoqeleke ukuba umasipala iTheku uvale amabhishi ngenxa yendle ebingena khona ngayo ke inkinga yokuqhuma kwezitamkoko. uRogers uthi ke abasafuna inkulumo kule commission kepha sebefuna izenzo kanti uma ihluleka bazobhalela umvikeli umphakathi. On the collapse of sanitation in eThekwini, you know, we've got a disaster here which in itself could form another health crisis for the people living in Durban. And that's the purpose of our memorandum to the Human Rights Commission, to get them to respond. You know, what is it that they do? Don't they deal with human crisis? If not, tell us, then at least we know. And if they're not prepared to do it, we'll take it a step further. If we have to approach the Constitutional Court to get the Chapter 9 Institute working, we will do that. Kuzokhumuleka ukuthi iziko leindaba like labika ngodaba lwabantu abakhahlanezwa zikhukhula okwaphoqa ukuba bahlale hostela iDays nabagcineke bekhishwa bengenandawo baphoqeleka ukuchitha ubusuku bonke belele emabhasini ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa saseLamontville. Eyize umasipala wabatholela indawo esedolobheni bakhala ke ngokuthi kayikho esimeni. Abe-Human Rights Commission bamukela lolu hlu lwezikhalazo batheke bazolifakela ibuko lona ke lolu daba. The Commission accepts the petition from the DA. We will review the petition in consultation with our national office and we will revert. Thank you. Indabeni ze1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umnyango wezempilo ngaphansi kwesifunda iKingcetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal ushayele elikhulu kwihlombe isikole samabanga aphansi esemzingazi isithole enhlanhla primary ngokubamba ke iqhaza ekukhuthazeni inhlanzeko ezikoleni. Lesi sikole singesinye salezo ke igqugquzela ke inhlanzeko ngaphansi kohlelo iHealth Promoting Program oluqondene nokukhuthaza inhlanzeko ezikoleni. Umqondisi emnyangweni wezempilo kwesifunda iKingcetshwayo uchaze ukwethulwa ngokusemthethweni kohlelo iHealth Promoting School Program njengendlela yokugcina abafundi kanye nothisha besendaweni ehlanzekile. Program lena ke silontsha namhlanje na iprogram initiated globally
ukuba ilekelele izikole zonke emhlabeni wonke jikelele ekutheni zibe sinakekeleke kahle ngokwezempilo. Njengoba sithi health promoting nje sigqugquzela ezempilo esikoleni ukuze kube nokuphepha kubantwana kuba kothisha nakuma visitors akhona esikoleni. Kanti ke ube sechoma isitholenhlanhla primary okuyisikole samabanga aphansi esisemzingazi uphaphe lwegwalagwala ngeqhaza eselibambile ekuqinisekiseni ukuthi lolu hlelo luqhubeka ngendlela efanele. Kusho ukuthi ungena kweprogram kwenze ushintsho olukhulu esikoleni, wenze ushintsho emphakathini. So siyancoma kakhulu ubaba uGwala ukuthi ayimukele iprogram akwazi ukufinyelela kule level esikuyo namhlanje ukuthi isikole sibe health promoting school. Nezinye izikole sezingeza sithola inhlanhla zizokwenza ibenchmarking yale program ka health promotion inhle kakhulu esitholenhlanhla primary school. Uthishanhloko wesitholenhlanhla primary ubonge umnyango wezempilo ngokusebenzisana nabo ekuqhubeni lolu hlelo olukhuthaza inhlanzeko ezikoleni. Kuyimanje isikole sethu sisezingeni lokuthi siyalonja as one of ikole ezingama health promoting school. So sibonga kakhulu kumnyango wezempilo ukusigayida ekakhulukazi ekhengcetshwayo. Nanokuthi ke abantwana bethu ngale program sekubenza ukuthi bakwazi ukuthi inhlanzeko ihlale khona njalo ekumagcekeni ethu esikole kanye nasemaklasini. Siyathemba ukuthi nasemakhaya kuzoba njalo. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngisemzingazi. Kube kaqale kahle ukubhala kwezivivinyo kubafundi bakamatikuletsheni njengoba ke bebebhale iphepha labo lokuqala lesingisi namuhla. Kanti ithimba lezindaba le1KZNTV lihambele izikole ezahlukene ukubheka ukuthi ngabe ke libhaleke kanjani leli iphepha lokuqala labafundi bakamatikuletsheni. Abafundi ke sikhulume nabo bakhombisa ukuzethemba ekutheni ke bebezilungiselele ngokwanele. Kanti ke baphawule kanjena kabafundi ngaleli iphepha lesingisi lokuqala. Iphepha engilibhala namhlanje was so amazing. So nje ngathini yesterday angizange ngilale because kade ngifuna ukuthi ngiliphase because we make a cross nights, been a cross nights. So another papers esiwabhala bengifisa ngazuthi iphepha lephepha solibhala singayenza cross nights ukuze sizokwazi ukuthi ngidime sifike ephepheni ingabi khona into ebanzima. So belimnandi nje iphepha lesibhala namhlanje, belimnandi kakhulu. And namanye ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi angaba mnandi njengale lesibhala namhlanje. So as a group, cause ne group sizoqikelela sonza sure ukuthi iphepha nephepha solibhala sizoba ne cross nights ukuze sizokwazi ukuthi sibe nempumelelo enhle, sibe nekusasa elihle. Iphepha la namhlanje belilula kunephepha la last term. Benilindele uba lizobanzima since ku i-term yokugqibela lena. Kodwa ke belibhaleka shame yonke into ebikhona ibhalekile. Emaphepheni alandelayo ndiyathemba nawo azobalula ngoba otitshala bethu basenzisile ama previous question papers futhi basaqhubeka besenzisa. Futhi ke noba sifunde singama group kuzosinceda. Iphepha esiqale ngalo siqale ngeEnglish ibe kuyiphepha nje belilula belibhaleka sinethemba ukuthi wonke umfundi uzokwazi ukuphasa futhi nezinhlelo othisha basihlelele ngayo ku right yonke into nje I right. Iphepha esilibhale namhlanje belilula indlela esimangaliso bengiliqala nje iphepha elula kangaka. Ngiyathemba ukuthi nalandela amaphepha azobalula njenga le-English. Bengizilungiselele kakhulu kangokuba kuze kweqa indlela ebelilula ngayo iphepha hayi beliyisimangaliso. So namhlanje we writing paper 1 we English. It was better than expected. And since iphepha lokuqala so it encourages us, me especially ukuthi moving forward amaphepha azobalula since leli libelula. If kuthiwa melinzima mhlawumbe ngizo discourage somehow cause zoba time nothi okay la amanye azoba nzima since the first one melinzima. Sibonga nabazali ukuthi bebe supporta le journey le and namanje bese supporta. Sithembe ukuthi abazali bazonciphisa indleko zasemakhaya basinike nje isikhathi sokuthi abosifundi phela siyevava next year so it's a must. Namhlanje ngibhale kahle iphepha lami lokuqala but ngilibhale English. So
bengathanda ukuthi nalawo amanye amaphepha engizowabhala ukuthi ngaphinde ngiwabhale kahle nawo uphumelele. Namhlanje bengibhale iphepha le-English bengizilungiselele ngenkosi yami ngibhale kahle. Yeah. Ake siphinde sithi ishelele ey'tolo siyabuya nezinye zindaba zethu. Nina bendloveni amandla nisabukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ziqalile namuhla izivivinyo Zikamatikuletsheni eyothisha ikhathazekile ngogesi kanti usize emndenini yabashone engozini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu 18.20 cents kuyidola laseMelika libe ngu21.08 cents maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu18.10 cents maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,641 68 cents i-ounce ukuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu$95 77 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lezikamagebhuli Orlando Pirates uJose Rivero usevikele unozinto waleli qembu uSiyabonga Mpontshane ngephutha elenzekile kumdlalo weDStv Premiership bedlala neKaizer Chiefs ngempela sonto kumdlalo womkhaya. Impofana kulomdlalo sinqobe ngegoli elilodwa eqandele elishaya nguYusuf Mart esenkabeni yenkundla emva kuba ke ebonela unozinto ukuthi akekho ke intini wabese ekhahlelela idishoti ekude laze leyo khalakathela enethini. Umqeqeshi wezemnyama uthi iphutha lomdlalo edenkundleni kuyiphutha labo bonke ngakho akumele kugxekwe noma ke kusolene nozinto kuphela ngoba bebonke basebenza njengeqembu nokuthembisile ukuthi bazobuya ngamandla emidlalweni olandelayo benze futhi kahle kangcono. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalendeleka. Nina bakahlome sakhe ihlango okamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.